Owesifazane ubuyisele imali engu-R630,000 ye-NSFAS yangena ku-akhawunti yakhe yasebhange ngephutha. Kusabalala indaba yowesifazane ezinkundleni zokuxhumana ngemuva kokuthi echaze ekhasini lakhe le-Facebook ukuthi i-NSFAS yenza iphutha amfakela imali enkulu ebhange. Ngokombiko wakhe uthi wafakelwa imali engu-R630,432.44 kuthiwa-ke le mali kwakunge-book allowance. Kodwa uthi wathi lapho ebona ukuthi le mali ingaphezulu kakhulu kunale ejwayelekile wanquma ukuyibuyisela emuva yonke ngaphandle kokuthatha ngisho isenti. Lo wesifazane uthi akazange enze iphutha kodwa wabuyisela yonke imali ngokuzithandela ngoba wayazi ukuthi akuyona eyakhe. Kodwa uthi okumdumazile ukuthi ngemuva kokubuyisela emuva imali uthi akazange athole ngisho ukubongwa yize le mali yayivele ingene i-akhawunti yakhe yamshiya enama-bank charges. Le ndaba-ke isidala inkulumo enkulu ezinkundleni zokuxhumana. Abanye abantu bathi owesifazane ubonise ubuqotho obukhulu ngoba abantu abaningi bebengase becabange ukuyisebenzisa okungenani ingxenye yale mali. Abanye bona bathi nakuba enze kahle ngokuyibuyisela okungenani inhlangano bekufanele imbonge noma imbuyisele izindleko zebhange ezidalwe yileli phutha. Ngakolunye uhlangothi abanye abantu bathi wenze kahle ngokubuyisela imali ngoba ngokomthetho bekufanele ayibuyisele njengoba ukusebenzisa imali efakwe ngephutha kungaholela ezinkingeni zomthetho. Sibona sasishisa izindaba eziphambili zosuku.